Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi update. Isivelile ukhozi FM qala. Ngibonile ke eindabeni ukuthi usule isigubhukane uSibongi Ngcobo. Ngilungisa igama ngithiwa uSibonga. uSibongi Ngcobo umphathi wokhozi FM. Bathi ke usulile akuveli izathu kodwa ke ngokwami ngeke ngisho ukuthi yimo shonjalo ngeke ngisho ukuthi isizathu sokuthi usule emsebenzini ingenxa yokuthi uKhuzani wenze i-live video wakhuluma ngokhozi FM wakhuluma nangencindezi nani ngoba into ephathelene nomsebenzi kunemigomo nemibandela eminingi emsebenzini. I-live video yaKhuzani as i-artist ihamba neyakhe kuba i-artist. Ukuthi wazi-ke iy'ndaba ey'ningi ngokhozi FM enye indaba leyo. Ukuyavela-ke guys bengizoconfirma because yesterday ngifike nevideo ngithi umphathi womsakazo ukhozi FM usulile le ibivela kwilanga i-newspaper ngakubala futhi ukuthi kuvela ilanga kwaba khona i-comment ukuthi ayi ungasho into ilanga newspaper ilona elivezele lolu daba la ngilithatha khona sengiyareport ke manje sengitholile futhi nabezindaba abafunda izindaba ukuthi ngempela usule isigubhukane kukhona ke abaphawula ngalolu hlobo bethi kunencindezi mayelana ne-Song of the Year nendaba kaKhuzani kodwa masibheka ukujula komsebenzi angiboni ukuthi into ye-Song of the Year seyingaba isizathu esisodwa sokuthi umphathi wokhozi FM asule. Ungaba nezinye izinto ezenzeka ngaphakathi abangeke vele besixoxele zona ezomphakathi because sina into esibamba kumsakazo yilena esithola masesisakazelwa indaba okwenzeka lezweni konke kanye nomusic so okwenzeka ngale nokuphathana kwabo ezabasebenzi into esihlangene nabo neFC labo ukhozi FM kodwa ke sithemba ukuthi akukubi akhona amanye amathuba amahle azovela because into yomsebenzi guys angazi ubani ongakaze aphelelwe i-contract uthembile mhlawumbe ukuthi bazoyivuselela akusiyinto emnandi noma ngabe loyo muntu loyo awumthandi uyisitha sakho kodwa basuke bephila ngaleyo nto ingakho bengithi kimi ngisho ngabe kuthiwa ngisesayidini likabani ngokwamaskandi into yomsebenzi nje ngiyayazi ayinhle ngisho kunoma ubani ukumiswa nje emsebenzini ukutshela ukuthi umsebenzi uphelile ukuba nencindezi yokuthi usule ukuphela kwe-contract azimnandi lezo zinto ngoba ekugcineni sonke sabantu kufanele ukuthi siphile sondle imindeni yethu kodwa nansi-ke inganekane guys yabona nje njengoba ngixoxa la mina akekho umuntu engimbiza ngesilima anginaso isikhathi sokuthukana nani suke sixoxa ngomasikandi ngaleso sikhathi and into engeke ngize ngifihle ngisho sufuna kanjani ukuthi umthandeni ngimjabulele ngendlela eyisimanga nanokuthi-ke ukumnaka kwami kulezi zinto zakumaskandi kuqale last year angikufihli lokho uma futhi kungangiphoqa ukuthi ngenza ama-video awu-100 ngezinto esengiy'funde ngokubuka nje indlela enza ngayo nezinto engiy'thanda kuzona akekho ngisho ngangibiza ngaliphi igama olithandayo because inhlamba ithalente lakho angisoze malume soze singaqalani uma sengitshelela ukuthi ikhona into engithanda ngobani mhlawumbe nje isibonelo ngenza u-MT yabo ivideo yami siya kwenye into kanti bengifuna ukuxoxela enye inganekwane khona inganekwane ezayo u-MT nje eyi-artist into engiyibuke kuyena uhlobo enza ngalo umusic nendaba yakhe nokuwa evuka ngiyakuthanda lokho ngayo singabala ama-artist ngokuhlukahlukana futhi-ke into okufanele uyazi ukuthi wena i-role model yakho ubani akuhlangani nami izinto engiyisika komunye ngiyifunda yimi ekhetha lezo zinto asizukuyilwa-ke leyo nto akunandaba ukuthi ngisho ungakhetha umongameli uthi wena umongameli wazi u-1 2 no-3 no-5 ngisuke mina ngikhetha omunye eseceleni ngithi ngingabeka bani because indaba yakhe ngiyibuka kanje
Amehlo ami lawo, uku-understanda kwami lokho, ukubuka kwami lokho ubani. Manje sizongifikela nama-paragraphs amade, asilwi la. Asilwi. Kodwa uma uyifuna la uyifuna khona usenda ki-location kumuntu o-ready. Uma uyifuna leyo address yokuthi wena ufuna ukungilandela izinto. Yabo lama comment engiwathole last year because bengikhuluma nje nge-Song of the Year iParis ephuma kubantu engaziyo ukuthi abekho kuleli site, ngingawaletha njengoba enjalo ngoba mina ngiyakwazi ukurekhoda into ngekhanda, angidingi i-USB. Into engiyizwile nengiyifundile ngiyakwazi ukuyirekhoda ngekhanda. Asiphumeni-ke lapho silapha kuKhozi FM. Yo, wazwa ngibhora nangumuntu. Guys, ngiyaxolisa ngoba ngikhushukela umoya. Seliyabuya leli gama. Yabo leli gama eliqala ngo-S ligcine ngo-E ekugcineni. Leli kuthiwa ngabantu besifazane sengiphinde ngalithola la. Isona sizathu esenza ukuthi ngiyeke ukukhuluma ngomaskandi last year because bengikhuluma ngale tone ezakalayo ukuthi angizile ngokuzodelela ngibeka into engiyibekayo angiqali futhi. Ukhuzane yaphesheya ngaveza ukuthi nangu maskandi assist enza into enkulu. Song of the Year ijele angiqali but ngase sengithola leli gama eliqala ngo-S ngicele ngo-E ngawadelitha onke amavidiyo ami ayikanye nongizwe mchunu laba benza yona lento yokugadla yonke nje into ephathelene nomaskandi. Ngavele nje ngazizwa ukuthi kahle kahle angithandi ukuthi ngithi siyaxoxa kufike ofika nenhlamba because angimhloniphi umuntu othuka inhlamba, angimhloniphi. Nginento nje yokuthi uvele uyimantanise nento engcolile and ufuna ukuba comfortable ngalokho. Lokho kuzokwenza ukuthi singezwani. Inhlamba mhlawumbe ayiphelelele ebunsizweni la kushawa khona induku nani because ukuvuka kwezibongo okuletha lowo muzwa leyo wenhlamba engathishu. Basi mawuxoxa nami asizukuba nenhlamba. And into engiyenzayo ukusebenzisa i-block button because angihambisani nenhlamba. Into yenhlamba engidina ngokuthini size siyadeleleka kuthiwa amazulu vele anje, amazulu anje inobuxhanguxhangu, inobukhotheni, angihambisani nayo. So uma siyiqala lento la ku-comment section yami ufike uthi sizokuthuka, mina ngizokublock. Ulibhale igama lenhlamba ngiyakublock. Nansi nginganekane guys manazi ipolitiki. Yabo ipolitiki. Ipolitiki yo bani angithi bahlukahlukene. Into engangayifunda ngepolitiki ngilalele omunye ubaba ngeke ngisho ukuthi ubani wayekhuluma ukuthi lapha yakwepolitiki kuyabukwa ukuthi ukhuluma ngobani kanjani. Nama-meetings owalandelayo kuyabukwa futhi ukuthi kukhona bani usesayidini labani. Leyo nto leyo ibalulekile nanokuthi kukhuluma nini othula nini kubalulekile. Ikhona ingane wami engizokuxoxela yona kodwa le ngane ifanele uyicabange-ke njengale politiki. Ithini ke inganekwane? Ithi inganekwane makusha kamakhelwane, ngithi kamakhelwane kuseduze nawe, makusha kamakhelwane phuthuma nosizo. Mawuphuthuma nosizo noma ngabe umakhelwane ngaba isitha sakho noma ngabe uyamthanda kodwa shesha ngoba umlilo wakamakhelwane uzokweqa uze ngapha kuwena. La vuthi langabe wasizwa ismoke ungalali ungahleki gijima uyosiza kamakhelwane ngoba lo yamlilo uyangena kuwena, uzosoka kumakhelwane ungene kuwena. Mangakazi uyibone leyo nto kwipolitiki sengixoxele nje isikhathi esike sashuba kwepolitiki. Ngixoxele ngomuntu omkhulu. Umuntu omkhulu siyazi ukuthi unawo ama-files. Mawungazi ukuthi umuntu omkhulu ubani uzofunda ke. Kodwa umuntu omkhulu use-KZN. Unawo ama-files abekulindela ukuthi uzokhuluma kanjani. Iqiniso, yabo iqiniso leli elithi manje nayi imali noma manje uyangena ezweni uyongena esihogweni, bakhona abagijima beye lapha ya kumuntu omkhulu benze ngathi bayomsupporta kanti bavala ukuthi if ekhuluma lingaveli igama lami. Nesikhumbula lesasiphithiphithi setiye ukuthi awibo ku-trend itiye bakhona, hayi futhi ukuthi akazi.
ababegijima nabamfonelayo nabenza sure ukuthi mayenza into baphambili ukuze mhla ededela ibhomu bazi ukuthi bona sinjani, thina si-sorted, thina si-protected. Niwubonile kwavutha amalanga bekwamakhelwane ungalali, yenza sure ukuthi awulali, gijima uyobasiza. Mawukuthi ufonela isicishamlilo, fonela isicishamlilo. Mawukuthi umemeza abanye nizosiza ngoba lo mlilo usuka la kamakhelwane ungena kwakho. Ngeke ukuthi awusizwanga ismoke, ngeke ukuthi awuzanga umlilo, ngeke. Amakhelwane intuthu yayizwa ukuthi onayo intuthu kuyashaka manje. Akangashelwa yindlu makhelwane ukhona ngoba yasho indlu amakhelwane kuza neyakhe izosha. Yabo mawabuka ama-movie kakhulu uzoyi-understand into engishoyo, mawayilalela ney'nganekwane uzoyi-understand into engishoyo. Kodwa kwasha kamakhelwane ungalali, ungahleki, hamba uyobasiza ngoba lento le umlilo liyeqila ngapi, lizohamba lifike kuwena. Ungalokothi uthi uyahleka. Siyibonile-ke into efana naleyo, kodwa inganekwane le ngimxoxela yona siyabuka nje, hayi. Akubuhlungu ukuba umlandeli ube le emuva ungayibuki izinto njengoba batho othisha siyifunde imaths ifana nempilo ngqo. Khona ongaboni ukuthi 1+1 is equal to 2. Bayadwanguza nje, bayadwanguza. Abanye kuvuka inhlamba nalabo angaboni khona ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Siyambuka. Awu, yeba kwethu. Bathi othisha imaths impilo qobo lwayo. Singayi-understand lethu ukuthi hayibo imaths ingaba kanjani impilo bese asifundisa sithi yothisha laba bafuna nje ukusibelesela ngemaths engathi issue. Siyayibuka manje ukuthi hawu 1+1 equal to 2 kanjani. Nawo umlilo futhi khona babona umlilo usazoqala ngoba nathi sisho nje sikhona into oyibukiza le kude izifike la kodwa ulobe uyibuka nje uhamba nayo ukuthi le iza la kube khona ekudidile masuthi kanjani yabo le eyenzeka yonke manje isukele kude yeza yasondela isifikile la isifike khona ingichaza la ukuthi idida. Idida laba badidekile babhizike lapho bazothuka thina. Ayishem bathi shani imbambisisi imaths ngoba imaths ngokwayo impilo. Kuyashaka amakhelwane sebephumile komakhelwane bayosiza sithi hawu kodwa phela akuthusi ngoba siyayizwa inkulumo ye-board member ukuthi abantu ohlala nabo bekutshele zonke izinto siyezwa. Hawu into engafihleki siyezwa. Ne-acting nje siyayazi-ke futhi thina siyabazi ama-actors ayathola iy'ndondo lapha. Ama-actor benika iy'ndondo zabo ukuthi best actor, best male actor, best bani. Manje nje into esijwayele ngeke ihlule kabili ukuthi awu perfect akanikwe indondo yakhe. Siphi-ke manje umphathi wokhozi FM usulile esikhundleni sakhe kodwa-ke asibhiyozeli leyo nto ngoba siyamfisela ukuthi athole elinye ithuba. Le yanganekwane yomlilo nomakhelwane uyibambe ngendlela yakho. Wena osafisa ukungithuka engathi ungagcina kwena mawukuthi-ke vele-ke asizuqhubeka kule channel ngizokubhlokha mina ngoba siyaxoxa. Ma ungakwazi ukuxoxa ungakwazi ukukhomenta uzwakale ngaphandle kwenhlamba okusho ukuthi-ke i-comment yakho ngizoyidelete because last year kwakuyisinqumo sami ukuthi ngidilitha onke amavidiyo.
This year ngabona ukuthi hayibo umasikandi ngiyawuthanda and izinto zakhona ezinye ngiyathanda ukuxoxa ngazo. Sengizovinjelwa abantu abanenhlamba. Sengizovinjelwa inhlamba into engahambisani nayo. Ngoba ukhetha ukuthi wena nje awuzubahlonipha abantu. Lokho mase kuyazivalela. Ngoba usikhetha futhi ukuthi wena uzoba nobandlululo masithi abantu besifazane umusic lesikhuluma ngayo. Awukwazi ukugatekeep i-artist. Uma sesiveza ithalente le-artist. Nabalandeli futhi abantu. If lezi zinto wena awuthanda ukuthi kukhulunywe ngazo, unakho ukuthi ungayilaleli ungayilandeli. Ipheleleke lapho-ke indaba. Nenganekwane yamakhelwane. We guys. Yazi ezinye izinto zona ziyingxenye yempilo. Ukuthi manje zenzeka azimnandi ngesinye isikhathi, kodwa ziyingxenye yempilo ezinye izinto. Ngivale le video, bye.